Ake sikhulume ngamafutha esinokuhlokahlokana kaMkhonto bezinyanga amacala. Namuntu siphathela amafutha wethu akhandwa yithina ngeziyethi izandla. Uma ngabe unenkinga kakhulukazi imimoya ebusuku awulali noma ingane ayilali ebusuku, yenze ukuthi ingane ikhale yahayise ebusuku bonke kuze kuze izilale ndatha kuze ingane. Ayilali ingane ihlala yahayise yakhala sengathi khonto izihamba phezulu komuzi wakho uthi uyalala uze uyitebhisi sinini into uyibekela so endaweni ethile akanamoya yokuthula akunamoya yokuzwana phase dlala ngokuhlala kunempi imali ayihlali wena nomyeni wakho niyahwebana ingane zakho zihlala zilwa zizodwa kunomoya ozithi kahle ekhaya lakho kunomoya umubi okuza ngathi umoya uhoshezelayo. Nako ke siphathele kona njengoMkhonto bezinyanga amacala Lifetime Solutions sithi thina ngalamafutha lawa uyawathatha uma ngabe unengane ehlupha ebusuku ngakwazi ukuthi ilale noma ngabe ingane ekhaya lamasikathile kuyenzeka ekhaya ebusuku uthatha lamafutha lawa kancane ubese ekhakhayini nasemva kwendlebe ingane izokwazi ukulala noma ngabe kuphi imimoya ingane embethe izokwazi ukuthi idede kuyena. Abanye babona abantwana ebusuku umntwana uhambe nebusuku umntwana uyahabula umntwana ekhaya lesemanzi. Ngakho ke uma ngabe uzophuma endaweni ethile emncwabeni noma emathuneni noma ngabe kuphuma ukwili uyawagcobezela amafutha lawo ukuthi umntwana before umbamba uzomncelisa noma nje uzombamba nomdlalisi ungambambi usesenele imimoya le uhambe wayihaqa endleleni. Lesikhathi ubuya komyeni wakho noma wena mama umntwana ubuya kubaba umntwana kulungile uyise wakhe vele kodwa uqansi liyashisa umntwana sesemusha khakhele sesemanzi. Gcobeza amafutha lapha uzokuba umntwana uzokwazi ukumbamba kahle aphile. Amafutha lawa axosha yonke into eyimimoya emibi noma ngabe umsebenzi nawosebenza kamnandi kunabantu abakuhlukumezayo ufuna ukuthi basuke kuwena bakukhuluma kabi inhlebo ifungo amagama amabi amacala awenzanga lutho kodwa kuthiwa wenza ukuthi namafutha sikuphathele wona nge-R10 kuphela upheleze inkinga zakho ezimelana nemimoya emibi ehaqayo phezu komzimba wakho. Siqhubeke njalo singapheleli lapha sibe lawo inhlanhla ekuzobuwena amafutha lawa abhaliwe ama-instructions ngayo yonke indlela akhandwa yithina la kaMkhonto bezinyanga amacala siyi-Lifetime Solutions. Sithi thina lamafutha lawa wonke umuntu ofuna inhlanhla awasebenzise lamafutha lawa lezi inhlanhla yemali inhlanhla yokuthandeka inhlanhla yokugembula uma umuntu uthanda ukuse emakhasini noma emadayizini lamafutha lawa uyawasebenzisa. Amafutha ngempela akhandwe ngempela akhandwe enyangeni. Bantu bakithi into ethenga enyangeni nento ethenga esitolo ayeke ifane ngoba lethenga esitolo umuntu akhona uyayifundela nje bese ayayenza. Lo ethenga enyangeni isuke ibanjwe izandla zenyanga unamandla afuna ukuthi sesandleni zenyanga ngoba nawe uma umuntu nesipho sakho ozalwe naso akumunye umuntu ongayisebenza sokugangcono kunawe unesipho sakho ozalwe naso lezandla lezi zinamandla okubamba izinto zenzeke. Ngakho lamafutha lawa nami ngivuma ukuthi enziwe abanye abantu enziwe mina ngezami izandla ngiyawathanda futhi ngiyawagangantiya ukuthi uma ugembula ngawo uzobamba uma ugeza ngawo uzoshelwa uma ugeza ngawo uzonikwa imali indoda yakho indoda yakho kube khona ukukhanukana nokuthanda kwazo ekhaya kube lethatha uyizwe imali ehlala esandleni sakho ngamafutha lawo. Siqhubeka njalo sizakela enkosazana akuyona unkosazana phiyo likhumbule amacala alikhuluma iqiniso akuyona unkosazana phiyo kodwa alikhona unkosazana ngaphakathi. Unkosazana abantu bakithi kunzima futhi amafutha khona ayabiza ngifake only i-drop magcwalisela ngamandla ukuze kube inkosazana. Ngakho-ke anamandla kulezi inhlanhla ngendlela ejulile nje wabhaliwe lapho ugcobisa emzimbeni lezi inhlanhla yokuthandeka ezintweni zothando kakhulukazi uma ngabe unenkinga zothando noma ngabe uyithi izoqonywa namafutha ayilezi inhlanhla yemali uyahola kodwa imali awuyiboni. Omunye angasebenza awufuna umsebenzi uzogathela ukufutha kunenosha uphalaza kuzophuma iy'bindi yekela ufuze ukuphalaza namafutha sebenzisa wona anenkosazana ngaphakathi azokwazi ukukulekelela uphakame ube nenhlanhla kakhulukazi uma unebhizinisi hlala namafutha lawo ugcobise ngawo nabakhanda akusulasula izindlela zakho ugcobise ufebhudlela kancane ehlala khona uholeti yakho athatha imali ngendlela ejulile. Maningi amafutha sizoyivezela kancane kodwa amacala sedile kwamanje ithi khumbula lapha ekhaya ayikho inkinga nesixazululo ukuthi ibe inkinga kodwa kunesixazululo.